Kube nesibindi sokugqoka ikhavela neFabian kodwa wazi kahle ukuthi unecala ingane awehlawulile kusho ukuthi nje awuyimisele. Ukuthi abazali sebathola ibhizinisi ngokuzalela kwamantombazane ekhaya. Umuntu onengane engahlawuliwe ugqoka Mr Prize. Kumele ubuyekeze lo mthetho lo ukuthi kwenziwa kanjani uma ngabe ukhokhela ingane uzalise intombazane ungayishadile ngoba hayi cha siyalimala singamadoda. Lalela ke. Ingane iyahlawulwa. Ingane yalotsholwa. Those are two different things. Lalela mshana. Uma ngabe ubaba ezohlawula la ekhaya, ubaba uzeke ezoshweleza la ekhaya ngoba wonile ungene esibayeni wamithisa engashadile. Kahle kahle uzocela uxolo uzogeza umuzi wakulo ntombazana amoshe kuyo. Ukuthi ufikile wazohlawula wena ubuvuma icala ifana neTV obuyintshontshile. Ngiyavuma yimi wonile. Kodwa kusho ukuthi ingane sengeyakho. Mabe ngitshontsha iTV yakho nje mina. Semele mangiqeda ukuxolisa ungixolela wena. Bese uthi ke lethi TV yami hamba uyilanda lapho ibidayise khona. Bese ngiyilanda ngokunika. Kuba njalo ke nakumuntu. Mayezalwe ekhaya konina esehlawulile uyise. Sasele kodwa ijoka kuyise mayidinga ingane ukuthi ibe ngeyakubo noma ibe ngeyakhe. Bese kulandele abantwana bethonga ukulobola ingane. When ingane izokwazi ukushintsha isibongo isebenzisa isibongo sika baba whether umama nobaba abashadile. That's when ingane ungakwazi ukuthi uyithathe uyohlala khabo baba if umama nobaba bevumelana ukwenze njalo. Ziyakhala ke manje. Uma ngabe sekulotsholwa ingane kulapho abakuboka mfana beza bezokhipha ilobolo leli elifuniwe ekhaya. Uma ngabe sebelamukele abasekhaya kuboka ntombazana sekwenziwa umsebenzi wembuzi. Lo umsebenzi owokukhipha ingane esibongweni sakhabo mama. Bese ekhabo baba benze umsebenzi wembuzi wokwamukela manje lengane esibongweni sayo kuboka baba. Okuzokwenzeka ukuthi uma ngabe ekhabo mama benza lo msebenzi bazothatha uhlangothi kuphahlwe kushiwo umntwana ukuthi uyaphuma esibongweni sakhabo mama akahamba ayohlangana nezidalwa zakhabo baba wakhe kusho uyibongo kube kuhle kube njeyana kuthathe uhlangothi luyiswe khabo baba nakhabo baba benza the very same thing baletha uhlangothi luze khabo mama. Now sekunobudlelwane sokunobuhlobo obuhle ethongweni nasemhlabeni.